Ngiphinde ngibingelele futhi bazalwane egameni lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Kunobufakazi futhi engizofakaza. Igama lami nguSiduduzo kaMaphumulo. Ngathini uNkulunkulu la angifundisa khona ngomkhuleko. Kuningi nje iy'ndlela ezahlukile engifundisa khona ngomkhuleko, kodwa khona la engifundisa khona nangendlela ezo-understand-eka kalula nakwena ozwayo olalelayo. Shuthi into eyenzakala vese nje bazala, shuthi khona la one day ubone nje mhlawumbe ukhuleka uthi baba cela usize, kube khona nokuthula nasemgaqweni, usindise abantu, baphephise yonke leyo nto. Yabo senza lo mkhuleko, okunye ukhuleke nje lo wangempela noma kuyi-fasting yabonke leyo nto. Ngoba ngikhumbula ngangisawumuntu omusha futhi abona kulo ngikhuleka yabona ukuthi usanda uqeda ukukhuleka uvula i-radio, uthi uvula i-radio qondani kanti indaba, uthi uyezwa kade usanda ukhulekela iy'ngozi ukuthi kube khona ukuthula, uNkulunkulu asindise abantu, awuzizwe nawe unamandla uzwe ukuthi awukhulekele wangempela. Kodwa uthi uvula i-radio usanda uqeda ukukhuleka kuhlangabezane ney'ndaba, kusho kuthiwa uzwe kuthiwa kuney'ngozi endaweni ethize, kushayisene ibani nani, kwabhubha abantu, kwashona kwasani. Lento ikubuyisele emuva, ucake ukuthi awusengikhuleke kangaka kwenzeki lutho. Yabona iluku iphindaphindeka lento, iphindaphindeka. Kokunye uzwe kuthiwa mhlawumbe ubani kubulawe bani, mese niqonda njalo ngade ngikhuleme kwavula i-radio. Manje njalo lento ingibuyisele emuva, ingidiscourage yabonga. Ngoba ngikhumbula kahle ngaze ngafuna ukukhala, ngathi awungeke baba ngiyacela ungisize. Mina ngeke ngiphinde ngikhuleke manje ngoba njalo mengikhuleka akwenzeki lutho. Mina baba ngidelelekile mina kuwe baba. Mina ngiyilutho ngidelelekile phambi kobuso baba. Sengisho uNkulunkulu ucabanga. Baba mina ngidelelekile. Ongcono tshela o-TD Jakes no-Benny Hinn ngoba ibona baba abadumile, bona ubasebenzisa ngokungamandla. Ngcono utshele bona kuphela bakuthi bakhuleka, hayi mina. Ayi nangempela bazalwane ngiyeke ukukhuleka. Angisasho ngiyeke ukukhulekela nje ukuthi ube khona ukuthula ney'ngozi kuphephe yabo. Ngiyikhulekele mina, bona nje lo mkhuleka nje ukuthi ngihambe kahle, uNkulunkulu angivikele nomndeni wami yonke leyo nto. Hayi nangempela kube mnandi nje ngilo ngikhuleka leyo mkhuleko. Kanti bazalwane yabona izinto nezinto esiyishoyo nesicabangayo, uNkulunkulu uzazi direct, uzizwa njengoba zinjalo bazalwane, akaphuthwa ngisho nokuncane. Hayi bazalwane shuthi hayi kwathi one day hayi kungonakale lutho ngiyihambela, ngoba ngikhumbula ngangisagibela isitimela ngaleso sikhathi. Angiyihambele ngiyele emsebenzini bese ngiyihambela kahle ngiyipholele, ngiyihambele ukuthi ngangiwela u-freeway. Ngiyazi ukuthi isitimela siyahanjelwa, uhamba ibanga elide uyogibela isitimela. Anami ngihambe ukuthi shuthi sengizowela u-freeway, ngisangale nje kwa-freeway ngibona enye inja. Mhlawumbe ngiyakhumbula sisayingane, mhlawumbe nabadala beke bezwe musayingane inja, mhlawumbe meyigula, mhlawumbe ikhuthukile, iy'boya zingekho ziphume zonke iy'boya, siyihleka sayingane sithi igqoke ileda yabo, sisho zonke lezo zinto ezama-jokes. Kuyinto kanjalo. Hayi kuthi ngisangapha kwa-freeway ngibone inja ilapha kude, kodwa bazalwane kube clear ngibone nje yonke into nje, kodwa ikude. Ngibone nayo injalo-ke ngathi igqoke ileda, ingenaboya, ikhuthukile, iphelile bazalwane, iney'londa iyimbi lokwangempela nje, ikhuthukile nje bazalwane, ingenayiboya. Yabona nje nakhona futhi nginganaki ngiyibona ilento iy'nwaya, mey'nwaya ibe yimbi kakhulu mey'nwaya nje. Yabona lento engathi kuba ngcono menzongibona ngendlela mengenze ngikhombisa ukuthi iyay'nwaya kanjani. Iveze amazinyo ibe yimbi nje, engathi umuntu nje ogulayo nje, omubi nje, ungathi ungamshange ngewisa, ngoba nami sengiba nalo ngicabango kalo ngithi yabona hayi nangempela ngingananga, hayi ngivula i-robot ngigwele, ngagcine ngisondela nje, naye iza ngakumina nami ngiza ngakuyo, ngiza la ngizohamba la ehamba ngakhona, naye izohamba la ehamba ngakhona. Hayi yize yabona bazalwane ihamba mhlawumbe about 4 or 5 steps or 3 or 4 or 5 steps kanje,
ihlale phansi ngendlela iyayigula ngayo nangendlela isimo sayo ihluleke uhamba i-long distance. Inwaya bazalwane, nibone lento eyiphethe ibhlungu, isebuhlungwini, kodwa nje mina akufiki ngisho nakancane nje kuyizwela. Mina nginaloko ucabanga umzalwane ngimesane ngayinyanyimbi ngoba ngikhumbula kahle ngaze ngazindla ngayo. Sengiwelilene noma-robots nemigaqo, sengihamba ngapha, sengihamba kule ndlela encane, sengiphambana nayo. Ngaze ngazindla ngayo, sengizohlangana nayo, sengizophambana nayo, ngazibuza ukuthi hayibo, le nje lena umninwa yindaba, yazi kube yami mina bengizothatha iwisa ngiyiphihlize ikhanda ngoba ayisikho isidingo sayo nje. Yimbi futhi iyangicika nje kwasanami, igcwele iy'londa, ngeke ilume muntu futhi. Iyimbi nje bazalwane, iphashile nje lokwangampela idelelekile. Hayi futhi ingicike nje kadlula futhi bazalwane, siphambane nayo futhi idlule iphambane nami, yabona. Nakhona futhi ngithi ngiyabheka emuva, ihlelo ukuhamba nje, ihambe kancane iphinde iyinwaye. Ngithi ngiyabheka isayinwaye, ngicikeke bazalwane, angiqhubeke ngibheke phambili. Akuthi ngesikhashana nje nginganakile, bazalwane, ngezwa umsindo omkhulu nje lokwangampela emva kwami, ngoba ngaze ngathuka. Uyibona ukuthi kwathuka kwasani, ngaze ngathuka, cabanga ngabheka emuva bazalwane, umsindo omkhulu kudonseka izinto engathi izinto angazi kuyinto enkulu eziyinsimbi noma kanjani. Bengithi ngiyabheka bazalwane, yinja imile center lapha ku-freeway, imile center, ama-robots avulile ukuthi avulele iy'moto ukuthi yihambe, iy'moto ey'ncane ey'nkulu nama-truck, i-horse and trailer. Kanti bengithi ngiyabheka ihleli lapha emgaqweni, njengoba ngithi ihlelwa ukuhamba nje isikhathi ibanga elide, ihleli iyayinwaya bazalwane. Cabanga kwabhreka no-horse and trailer. I-horse and trailer-ke beyima leyanto, i-horse and trailer ngithi noma ibhreka ayikwazi ukubhreka same time, iphusha iyona inqola. Njengoba ngithi kwakunomsindo omkhulu omangalisayo, kwakuyiyona i-horse and trailer seyiphusha i-truck, iguguleka baza, kwakhala umsindo nje. Kwathi kusanjalo ngisathuswa yiloko, kwamesena wakhuluma uNkulunkulu bazalwane, wathi meaningless as you are, nami kunezinto eziphazamisekayo emkhathini mengikhuleka isikoleni sikaSathane. Kunezinto eziphazamisekayo njengoba ngibona inje ikhuthukile ilento ingenaveli, i-meaningless, iphashile. Buke ngikhombisa ukuthi buka nayo isimo sayo, kade ngikhombisa wena athi buka isimo sayo, kwaphazamiseka iy'moto zine-right ukuthi zihambe, hhayi nokuthi umuntu lo yinja, into ephashile futhi ikhuthukile. Nezinto ey'nkulu, iy'moto ey'ncane akubalulekile, akukhethi nokuthi iyabiza noma i-cheap noma wama kwasani bazalwane, le ngenxa yenje ephashile iy'nwaya. Nama-horse and trailer bahamba baze yaze yaqeda inja, yasuka kwayima ihamba-ke iy'moto. Wangivezela ukuthi yabona nawe ngingazibukeli phansi, ngitshela ukuthi mengikhuleka ngibokhuleka, ethi meaningless as you are. Mawukhuleka kunezinto eziphazamisekayo, kwi-kingdom yakho uSathane. Lapho bazalwane, ngiyafuna ukunisherela ukuthi nani ningakuyeki ukukhuleka, ngisho noma mhlawumbe usobona physically kwena kunezinto ezenzakalayo engathi akwenzeka lutho, noma mhlawumbe uneminyaka ukhuleka. Qhubeka njalo ukhuleka, ngoba awazi i-breakthrough iyofika nini. Uzokuthi iyayeka kanti bese kuyi-hour ukuthi uphumelele, ukuthi kufike i-breakthrough yakho. uNkulunkulu bazalwane uyathanda ukuthi siphumelele nokuthi sibekezele, ngoba futhi ukubekezele sinye isithelo sikamoya ingcwele. Sibekezele, sikhuleke njalo njengoba ethi uJesu, sikhuleke singaphezi, pray without ceasing, singaphumuli, singakhathali, singagive up bazalwane. Amen. uJesu, inkosi uJesu anibusise kakhulu nje bazalwane, abe nani, anikhulise nje, aniqinise nasenzweni lakhe, na umoya ingcwele abe nani nje, anisize kuko konke. uNkulunkulu asithanda ukuthi sibe yiko sonke, nani nonke nje bazalwane, yizi noma ninganazi, kodwa nje uNkulunkulu anikhulise nonke. Amen.